Ngempela ngangizithongo umkhunkazimulo ngangizithongo namhlanje nizokhuluma ngayo ijule kabi and into ebuhlungu ngokwami nje mengathi uyiskiphe le video. Cha Nkosi yami angifuni ngiqambe amanga ngoba ngizokhuluma injula la. Ngingancama uyiskiphe ngoba manje umosha idatha yakho ngoba akuhlukile nokuthi nginike umuntu oseyingane encane osancela ubisi ngimnika uthambo ngithi akalihlafune. Akuhlukile ngempela futhi nginike ithambo ukuthi lihlafune ungena amazinyo. Ngoba into ezokhuluma la injula ngane zedlozi. Kufanele wazi something, unamathongo awufakwa ngamele. Kule misambi emithathu khona ugogo la nomkhulu bakubo ugogo ozala uma wakho namakhehla akho bamulandelayo mehambe iyoshada. Okay, lawa amandawo abangenandawo emsambi ngoba isalukwazi sikwazi ukukhuluma isami siqikhehle. Bahamba nesikhwama lesi esihlambulukile sasezulwini kodwa kuhamba kube khona ukuthinteka kubona. Ngala kube khona ikhehle elizala uma wakho. Le khehle elizala uma wakho isikhathi esiningi kuye kube khona inkinga la, kube khona ukungcola. Uthi ekugcina kuzobe nesithwalo sedlozi esingasidli. Ngiyangizwa. La uthole la kababa wakho khona iy'khwama zempi la kwamagona abawagayayo okametje abey'gcaba amabutho la besenza omantindane notikolosho bebethela bevika ngazo ikhaya. Okay, ungasebenza nje ukuqala Nkosi yami useze ngesithunya useze edlozi sebenze usuyabona sekuvaleka yonke into usuvukela izitha abasangeni abantu usuthena ugobela ukuvalile. Cha, sekufika isigaba somanje futhi uthatha impande yamkhulu wakho. Le mpande yamkhulu wakho uthi manje iyisithwalo sedlozi. Isithwalo sedlozi. Imfihlo leyo ngane zedlozi engayazi ukuthi labana befika kuwena bawuphonsela ingubo eyellow, ebrown, eblue, epurple, egreen basuke bebheka ukuthi yiphi ozodonsela kuyona leyo ngubo esuke beyiphonsela kuwena. Kuhamba kuze abaney'thwalo abazofuna usithathe inkani ngoba le mithwalo abakwazi ukuwela nalo ngale kwelamathonga iyabasinda, iyabahlupha mase befuna bezoyilahla phezu kwakho ngoba kini khona abantu afuna usizisela ubumnyama nokukhanya. Mina ngikhetha ukukhanya. Laba semnyameni futhi bageze ubahlambulule ubakhiphe esigodini sosizi ubalethele ekukhanyeni. Ukhumbule ukuthi omkhulu benu ukuthi omkhulu benu anazi babejule kanjani. Ningabachathathi kancane amakhehla enihamba nawo. Akuwona amakhehla o-TikTok la engikhuluma ngawo, amakhehla asemandulo. Yebo, ungabona umkhulu wakho nje lo omaziyo imoya eminingi enibethe is more than 5 to 10,000 years. Uyangizwa? Utho manje lezi zinto zabo ziyabahlupha and bazama ukudlozumela kuwena ngoba vele laba abamhlophe ngeke babavimbe ngoba phambilini babeganye ngomsamo. Niyababona la baqembu benje bahlale bavele emaphuphweni enu. Abaveli njalo bathi gqwa ngoba umoya ongenalo ulaka. For understand ukuthi umkhulu wakho emandulo ayelanda lento le. Walanda into esebenza ngomunye umuntu. Melanda lento umkhulu wakho bahamba futhi bathwebulisa umoya laphaya wenyoka noma wenhlwathi ayigcabe lento le. Meyigcaba masibuye eseshona le nyoka ibuyele emuva ezibeni naye sihambe yolanda ezibeni. Useyabuya uyangibatha manje ngoba awukwazi ukungena lapha nalelo thuluzi lelo. Uthiwe manje wena usengibathile ubeka iladi la ubeka imbuzi iy'nhlahla ziya le kwisizukulwane saleyo nyanga ngobani naye wesenza ngomunye umuntu noma efuna ukusiza umkhulu wakho sekunzima ukuthi akusize. Uyangizwa? Abanye benu thizeni banginika impande yokugeza idlozi elibi. Impande ebalulekile lezi ezidingakalayo. Impande yokugeza idlozi elibi. Impande yokugeza ukuphehla amanzi amnyama. Impande yokugeza idlozi okwathwala ngalo. Impande yokugeza idlozi laphendula. Impande yokugeza imdliwa. Uyangizwa? Mase kuba impande yokuthi idlozi labo ngaphinde lithwebuleke. Le mpande lezi ziwu-5 zi-over 300. Njengoba ziwu-300 le mpande ngeke ungabi khona phakathi umdlebe lapho impande wazi ukugeza ukuze kufike ethanjeni ehlambululayo. Uthole ukuthi phakathi leyo mpande igcine isiba nenhlabathi yobhuqu enye ibe nothambo futhi ijulile. Iy'mpande eziwu-300 akuyona into ongayithenga e-Shoprite. Ngeke inyanga zingiqambele amanga. Mina mkhulukazimulo nginayo impande leyo. Uyangizwa? Lo akuhlangene nokuthi udle amagobongo. Ukudla amagobongo nokugida nokuthwasa has nothing to do ngento engikhuluma ngayo. Yingakho mase ukwenze yonke lokhu kakhulukazi nesintu thwasini adla amagobongo uhamba umsebenzi uyavaleka. Sekuthiwa manje ulimaza abantu uthi uyazama ukulapha abantu kuphethe kakhulu uphila ngovalo uyahaqeka izinto zibhibhe yonke indawo. Ugcine usenza iphutha manje sangihambe ngiyo-Zimbabwe ngiyoma ngiboni ngilanda into yokuvula umsebenzi. Uvalwe yini? Usuvale lesithwalo samkhulu wakho ngoba niya-underestimate amakhehla kini seyejuleka kabi. Ayinamandla and for understand ukuthi umzimba wakho wenziwe i-DNA yabantu abangasekho. Khona ababulali la, abathandazi, ababethwele, ababengathwalanga bonke bala. Uyangizwa? And akekho umuntu ozovimba umuntu osekhaya kade nesithwalo noma nempande engayinhle. Into ebuhlungu abanye benu ngicabanga into engiyikhulumayo ithina abantu abanamabhayi kuphela. Cha, kakhulukazi niyafika ngenamabhayi. Uthole ukuthi uney'nkinga nje awuphuphi futhi awuboni ukuthi sekonakele. Ubona kuvaleka imali, ubona ujele abantu, kufa iy'moto.
abanye benu kuze kube kubi ngathi nifike nakho uguqa uwakhe loyo guqa loyo, uwakhe futhi leyo nduma noma leyo round. Same time mase ngibheka emsamo usuyafuna mkhulukazi umuntu kuyabheda yonke into angazi indaba ngibakhelile loguqa babo. Uthole lokho usudonsa iy'thwalo zakudala zasemandulo. Yonke into spiritually ijulile ayifani no-physical, i-spiritual implication. Abanye benu uthole uhlushwa umndawo nje, umndawo vele umoya ufika buhlungu, uzumela buhlungu, uza kabi, abanye nithi i-parasites. Lo vele suke idlozi elikhulu elakha kangangani noma elalimala efike lihlanjululwe kuphele ney'keleti zalo, uyangizwa? Uthole manje isikhathi esiningi lowo round usuwakhile nalowo guqa usuvusa le mali yakudala engingayazi ikhodi engayiboni kugumuza uphele izinto zishone phansi, ngiyangizwa ngale dlozi. Ukhumbule phela ukule qolo kukhona i-root base chakra ebovu. Lama chakra lawa la ebovu, nengubo ebovu kufanele sinyuse kulama colors nize nifike kwi-crown chakra le phephuli, kusuke lapho singemafini ezulwini, umnono wezulu le. Akufanele simcele ingubo ebovu la bantu abachitha igazi, ngoba abanye benu nithi nihlaba impepho, nithi nishisa impepho njalo, nithi nihlaba inkukhu usuhlaba wena, uthi ushisa impepho sekuyonakala ngoba sekufika isigaba sokuthatha le mpande le nto ohambisane nayo. Ukhumbule masithile isimo sey'thwalo zasemandulo, ababamkhulu babengazakhi iy'thwalo, babe-download-a ngaphandle kwalo mhlaba, whether ko-Mars, ko-Pluto, koba be-download-a le mimoya bayilethe la. Yingakho kufanele ifisha ekhaqala ithathe igazi lomuntu esekhaya imbathe lona khona uzokwazi ukuthi ifike liphile nani. Kube kubi-ke manje uthi uyalapha-ke manje ngesithunga sakho uyalapha ngedlozi lakho, kuhambe lokhu uba ney'nkinga, usuya kumuntu uthi semsonandile ezizibeni emkhulu wakho, uyafela ezibeni senifa nonke. Hhayi ngoba mhlawumbe nisuke ningazilanga, mhlawumbe nisuke ningcolile noma nikhona niphuzile, ufa nje ezibeni ngoba uyazi ikhodi yalento. Abanye benu uthi uyafa ezibeni ngoba umkhulu wakho wayeshiye nesikweleti lento le. Abanye benu nganginengane la eyatshelwe umkhulu wayo nje kahle ephupheni athi hhayi, nasi isipho sangiphathele yona, wajikijela into engathi neyiwuli, yajika inyoka enkulu. Mase manje seba ney'nkinga useyangifonela, uma ngiyibheka ngemsamo ngiyathola ukuthi hayibo, le nhlwathi lo oyibonayo mayiza kuwena iza kahle, kodwa ekugcineni le nhlwathi uma ngiyibona ikhala ngesikweletu umkhulu wakho washone engayikhokhelile. Wethe umkhulu wakho uzokhokhela ngegazi lomuntu ophinda athathe umsebenzi. Yingakho ngithe ngcono le video vele niyiskiphe ngoba akuhlukile Nkosi yami ukuthi nginey'ngane ey'thambo esancela ubisi. Ngeke ni-understand, ngeke ni-understand manje, kodwa one day ngizongifonela, one day ngiyofonela senikhaya, ngiyangizwa ngoba umkhulukazi musilapha more than 11 years. Yinjula le engiyitholile kwelamoya. Kubalulekile ngane dlozi u-understand ukuthi ekhaya kukhona abantu abawusebenzisela ubumnyama nokukhanya. Wena fanele ukhetheke manje and ubakhiphe esigodini sosizi, ubahlanganise banyuke baye phezulu. Okungaze kube ukuthi ngane dlozi la mathonga akini ayengamahle, ingakho mase emsamo sithi sicela ababi bahlehlele kuze bahle kuphela. Abanye benu uthi uhlushwa umndawo nje, hhayi lo mndawo kuthiwa umuntu obeyigada iy'nkukhu le khaya zagogo noma zamkhulu, egada imfuyo la nenkomo, begada ley'nkukhu lezi balobe emthembisa umakoti la, bangamniki umakoti. Meshona lo muntu lo bathathe zonke izinto zakhe bambulala, bamphonsela lapha emfuleni esefile, bathathe izinto zakhe. Uyaphupha nje ubona umuntu usesilugwini, wena umuntu usesilugwini uyakhala wazi indaba, yindawo umuntu wangaphandle uzosebenza la, idlozi engamile kahle. Manibeka isithebe ukudla kuqala ngoba kukhona isikweleti la eze ngokudlozomela. Usuney'nkukhu nawe uthi uphonsela ukudla ley'nkukhu sezidla ikusasa lakho, zidla yonke into. Understand idlozi makuthinta izinto zendliwa, kubalulekile ukugeza idlozi elibi, idlozi elikhula kwathola ngalo ngoba kuze kube khona idlozi elibi lisuke ligangile ekhaya ngalo ohlambulukile. Isikhathi esiningi usuke ilo ombethe wena. Mase kugezwa indliwa, kugezwa idlozi laphendulwa, mase kugezwa idlozi kugezwe idlozi kugezwe idlozi elaphendulwa nedlozi elathinteka kabi. Kubalulekile ngane dlozi le mpande mawugeza ngayo, funeka le mpande ngibiza ngo-vampire killer ngoba usubagezile ubahlambulile nayo yonke into, bakhombisa ngqo ukuthi nebeze ngani ngoba baze bafike kuwena ngesimo semthwalo. Hhayi ngoba ngibona umsebenzi wozwakwethu, ngizama ukuqashisa ngane dlozi ngoba ngiyabona ukuthi ngiyayimosha imali yabantu abadala, ngigijima yonke indawo. And understand ukuthi after udla amagobongo u-healing engempela isuke isiqala manje. Angifuni ukuthi uzofuna umkhulukazi mulo, umkhulukazi mulo, nakhu ngihlushwa yindawo, nakhu ngihlushwa amanono, aze akuhluphe nje yila madlozi angamile kahle, bengeke bakhale kuwena made bengalimele ngoba laba abamhlophe abaphuphisi kakhulu. Ubuswa yilaba abafuna ukushiya imithwalo kuwena bakwazi ukuwena. Ngibe nengane le ngithe manginika lo muthi u-vampire killer, mina ngiwubiza kanjalo ngoba uyayigeza impela imoya emnyama isuke. Manje uyageza uthi umkhulu ngithe ngiyageza, kwafika enye insizwa le emfishane ethi hhayi ngeke mina ungikhiphe la, umkhulu wakho wangifalela ekhaya njengedlozi.
Mengifaka la ngizosebenza ngikhipha kanjani ngoba umkhulu wabo bangithatha kuna-21 bangibulala banginquma ubulili bangikhipha ibele bangifaka njengedlozi ngifuna ungikhokhela isikweletu kwase kufanele siphahle sibheke ukuthi yini inkinga loyo muthi loyo moya sifane manje awubonge athi hamba sesibongile ngiyangizwa ngale dlozi ungakhohlwa umzimba wakho kuyi-DNA yabantu ababeney'thwala ababulali abathandazi abaprofethi abaningi benu niyazibona zona izangoma nenigqoka ubuhlalu uyazibona ubhodlabhodla usifuna isigubhu awuthandi ngisho nokugida yingoba isikhathi esiningi kuze kuvele zonke lezi ngoma nale nyanga nayo yonke into yingoba wena ufuna uphile ngengubo emhlophe uhlakaze bonke into ebumnyama ekhaya uhlambulule babuyisele ekhanyeni uyangizwa ngayithomba kubalulekile ngane zedlozi lento le sinifundise yona njengoba ngisho ukuthi bengangcono uma ngathiwa le video beniskiphe ngoba it's too much ahead of your time iphambili kakhulu ngiyangizwa ngedlozi akuyona into engizoyi-understand manje kubalulekile ngane zedlozi ukwazi ukuthi ekhaya makudilika isimo sabantu abadala beze kuwena ngoba baney'khalo abakuthulanga ukuphumula laphaya and i-option abanayo kuphela ukushiya izinto ababeziphethe phezu kwakho phezu isimo sempilo yakho uma ungazithathi ukuthi uyashona ngempela ziyakugodukisa ngempela and uma unedlozi elibi engageziwe lizokuthuma ugobela afike akugange ugobela likuthume kulo afike akugange logobela likuthume kulo akugange omunye azathi vele vele ube nenkinga uyangizwa ingobani yilo moya lo wey'thwala lo moya lo wey'thwala zomkhulu wasemandulo uyakwazi ukuhlangana nabantu bangaphandle bathumele abantu wena bakuhlasele baphuce imoto bakugqekezele ube ney'nkinga nje bakulwise ungazi indaba and into ebuhlungu-ke ngaze dlozi le manje engikhuluma ngayo mina engibizwa ovemphakakhile eyawonke umuntu uma umuntu omnyama nje impilo akungahambi kahle umbuza ukuthi uzophunywa kanjani ungagezanga idlozi elibi ungagezanga idlozi owathwala ngalo ungagezanga uphehla amanzi amnyama ungayigezanga imidliwa ungagezanga idlozi laphendulo uzophila kanjani usebenzisa wonke amakhomba agcwele online usebenzisa oshiphoshi namakhandlela ngeke kusize lutho kubalulekile ngazedlozi wazi ukuthi nomuntu omnyama kukhona into efanele uhlambulule nomkhulu beni babengadlali babejule ngempela ngale ndlela esimangaliso and kulungile ngeke ubone lokho manje ngisho ngeke futhi uyi-understand ngeke into ebuhlungu yazi koba ngenhlanhla mathi ifika emadlebeni nje umuntu oyedwa akulona iphutha leni ingaphezu kwengandlela yesimangaliso ngoba ani-understand nangazedlozi njengoba basuke befikile akufanele uqhubele la begcine khona ubahlambulule ubawelise mase usebenza ngale ngilosi le ngoba ukhumbule umkhulu wakho yayithatha lento esenza omunye umuntu seseyicaba la yanyuka ingilosi amaningi emhlophe yaphindela emuva ephethe iy'nhlahla engakazi setshenziswa ekhaya ingakho abaningi bebanga iminyaka nomuthi ugeze ngawo hawu mkhulu ngapromote seziyazifela izitha zami kwavuleka iy'nhlahla sekuvuka ama-content ngithi sengikhohliwe abanye benu uthi uyageza ngalo muthi hawu mkhulu nakho mkhulu kade singazwani ekhaya sebeyangifuna ekhaya sisasondelana le mpande ijulile uzophila kanjani amadlozi awu-5 ungalungisile wena umndiki umndawo unona isithunywa umlozi khona impande ejulile njengoba ngithi zuwu-300 le mpande akuyona into ikha lapha eShoprite njengoba ngichaze le mpande uze uyifake inhlabathi yobhuqu hhayi noma iyiphi inhlabathi yobhuqu kwesinye isikhathi inhlabathi yobhuqu nebhamane zomgaqo enye ibhamane ehlukene uze uyifake nethambo lofudu uyifakishe nomdlebe ijulile ngiyangizwa ngazedlozi kubalulekile wazi nema kukhona inkinga any given time wena uhlusha ubhoko lakho ushutha ibhizinisi yakho uhlusha noma yini inkinga isemzimbeni okubuhlungu-ke manje abaningi benesithwasile senisebenze for 6-5 years kanti usebenza ngamanzi baqale bajiye balethe abantu abagula sebosenzela impande bajiya futhi sebelethe abantu manje abasalapheki futhi manje usuyabheka usayi angiyolanda enye into engizoyifaka phakathi ekhaya wenzani lapho add the problem the more you compounding it the more usuyolanda enye into eyisithwathi nangemamboni ngeZimbabwe ngilethe izinto la ezokuphilisa inkinga isixubene ukuthi nesikubuze lo muntu lo ongamile kahle ngiyangizwa ngazedlozi injwele le engikhulumayo njengoba ngikhuluma hhayi ngoba ngibulala umsebenzi wabazakwethu ingoba ngifuna niblame inyanga niblame nezangoma kwesinye isikhathi kithi yakulapha kanti into yakini isuke icashile ilwa nawe kwesinye isikhathi athi uyakulapha ugobela sekudileka leli khehla leli musani emvezisweni yakhe nje woguqa noma kanjani ngoba kuzovuka izinto eziphathele woguqa and abanye benu uthi nendisisa amakhandlela ayela blue green hhayi yonke into oyiphuphayo for igqumeni amathela ngoba khona iy'gubhu la ezazibekwa amakhandlela ayelo na-green na-blue awunaso wena uyafunguza leyo moya ukunika inkinga uyagcinazelela bangani esenilahleke iy'lwane zingalahleki kanti uthole wena umkhulu wakho enalabantu lapho ukunika bona for uhlambulule lelo thongo ngoba likwazi ukwelaza kunike bona ufuna ukwedla ngale
Alikho idlozi lithi ngoba sizokunika into likunika ngoba kumnandi, cha, likunika ngoba liboshiwe lapha, lisebenza ngemoya yomhlaba. So uzothwephekaphi kule emhlabeni? Uzohlepha ngathi uyidlozi ladlozomele liza ngishofoshela uthi mi ngenkani. Uma unedlozi elijulile futhi liyakwazi ukutshela ngizothumela abantu manje, and baningi abantu esebengena emajele bathi hayi ngoba nangiboshiwe angiphothile ngane ejele ingenzanga lutho. Uthi lapha ingaze edlozi zithi uyidlwengulile uphonse ejele ingenzanga lutho. Kanti sekula ley'thwalo ngathi awunawo umusa okuphupha ukukhonjiswa izinto. Gezani idlozi elibi, phethe amanzi amnyama, idlozi okwathola ngalo, idlozi laphendula, gezani imidliyo. Manifake leyo muthi, umkhulu ubiza ngoVampire Killer igama lawo, bayawazi sebewusebenzisile. Ngifoneleni masuwazi ukuthi impilo yakho ufuna iye phambili. Uma ungazi-understand ufake phambili impilo yakho, thatha isikhathi sakho sonke, I got time, I can wait. I will wait. Ngoba ngiyazi ukulona iphutha leni. Lena engitshela yona, eyi, iyinjuba. Uyabona nje baningi abantu abafile ezibeni beyolanda impande zomkhulu babo engayazi ikhodi, kanti loyo nyoka vele kwakulokhu ethiwe ukuthi umuntu wesibili othatha leso sipho leso kofa yena, kodliwa yena, kufe nogobela. Hhayi sonke isikhathi sekhona inkinga ngokugobela. Uhamba nje uyogobela abarongi abakugangayo, yilo moya okuchizela lapho, umoya wey'thwala zomkhulu beni ngasemandulo. Amakhehleni ayingadlala. Ungalingi ucabanga ukuthi ubona umkhulu wakho ozala uma wakho la, imoya inayo over 10,000 years. Angifuni ukuba mude. Inimelo noDisemba omuhle. Umkhulu besabhizi kakhulu ngingawafaka amavidiyo bengithi ngilihlephulele nje elijikayo. Makhosi amakhulu.